lesi esawonke umuntu obangayidalwa, wonke umuntu onenkinga yamadlozi, wonke umuntu obangabaphansi sebese leswasho lesi. Uma ngabe unenkinga yokubangwa yidalwa, amadlozi wakhe awahlangenanga owabumbananga, abantu bakini bayalwa bayadlulisana ngawe, sebese leswasho lesi. Sikusiza ngani ke lesi? Leswasho lesi sithatha ilungelo kuyisemkhulu bakho elibisela khabo malume. Uma ngabe uzalwe ekhaya ubaba ubaba wakho okuzala ngokwegazi azange enze imfanelo ekhaya komama, azange enze imfanelo, kodwa lokho kwemanje kwenza ukuthi abakini bakubeke ngapha nangapha wona ingane kamalume, ingane yangale, usebenzele leswasho lesi. Noma ngabe ubaba uzenzile imfanelo kodwa uzalelwe komalume, usebenzele leswasho lesi. Uma ngabe unenkinga yezibongo nesiphithi ukuthi awusazi isibongo sakho, usebenzele leyo washo lesi. Isibongo nje mangabe kunenkinga nje esimsamo wakho, chaza nje lo ngamafuphi uba ngayidalwa, sebenzele leswasho lesi. Kodwa kumele ukuthi uyazi leswasho lesi sizokuthatha sikubuyisele komalume bakho lesi, ngoba vele idlozi lokwamalume ngeke likulahle. Uvule esibelethweni sakuphi sakamama wakho, uvule esibelethweni sakuphi somalume wakho, vele ngeke likulahle. Kodwa la kababa wakho lingakwelahla ngezathu ezithile. Idlozi linamandla lela komalume, idlozi linamandla lela khabo mama. So immediately nje uba nenkinga zeyibongo, ube siphithiphithi kumashika lokho kwenzakala lokhu, umsamo bathi yini ngalo uyakhaleleka, omunye umntana wethu nomunye umntana wethu. Kwemanje lezo inkinga lezo ngoba ukula kwabo kumusha impilo yakho demobalo isikhathi siyahamba, impilo yakho nayiyama, ayilungi impilo yakho, bayeke bale babodwa, thathe swasho wena uzigezele ubele komalume, idlozi lokumalume lokembathe, chubeka impilo. Lesi sho lesenza ukuthi lisinikeza idlozi lokumalume full authority nepermission ukuthi lokembathe ngadla zokezahlukahlukene, lingabi novalo ukuthi masimbusisa ngeenkomo uthi izimani inkomo, masimbusisa ngeenkomo uzothatha lenkomo lethu ezidla nabakoyisemkhulu bakhe. So ngisebenzisa ngiyageza mangisebenzisa. Yes, lesho leso uyageza ngaso kodwa ugezele esidulwini. Oh. Ya, kunento ekuthiwa isiduli eyindunduma nje enhlabathi ehlala entuthwane. Ugezana lesho leso ugezele khona. Ukhuluma ukuthi idlozi komalume namalingi bathi kuvule inhlanhla yami ngomntana wenu mina ngiboneni, ngiyazendlela ngiyazinikela kini ngembatheni. Ngasiphi isikhathi selanga, ebusuku noma ekseni? Uyakhetha ukuthi ukwenza ekseni noma ebusuku, hayi emini. Okay. Kodwa inkinga yesibongo iyaphela la. Awufuthi awugeza uyile nali. Xa mina awufuthi awuphalasi uyageza lesi. Imiphumela ngiyibona mase kuphela umuthi noma ngizoyibona nje ngingakapheli umuthi. Sibuyele futhi kunkulumo engayichaza. Uma singabantu asifani. Kunomuntu ongasebenzisa isiwasho namhlanje, kumlungele namhlanje. Kunomuntu ongasebenzisa isiwasho namhlanje, kumlungele next week. Kunomuntu ongasebenzisa isiwasho namhlanje, kumlungele nesimanje. Masingabantu asifani. Njengoba singafana emhlabeni wenyama, nasemhlabeni wesimoya asifani. Ngeke ukwazi ukuthola umuntu omfishane, ukwazi ukuthola umuntu, ukwazi ukuthola ontsunu ngokebala, ukwazi ukuthola ukhanya ngokebala, ukwazi ukuthola ukuthi yena akayidla ingulube umenze nama-tonsils, ukwazi ukuthola ukuthi yena uyayidla imenze lutho, ukwazi ukuthola ingane esikolweni enekhakha eliqinile. Uthisha makayifundise kumele ayifundise agqizelela, anabisise ukuze akwazi ukuyibamba into. Kunengane ongayithi 1 2 1 2 bese iyayibamba into. Kuyimpawu zokuthi masingabantu asifani. Abantu bonke emhlabeni jikelele ngiyaqela abakwazi lokho. Njengoba singafani enyameni nasesimoyeni kunjalo. Ungabheki ukuthi umuthi okusebenzela njengomngane wakho. Umngane wakho ungathatha 1 day, ungathatha 4 days. Asifani. Emhlabeni kuya ngekhakha ukuthi iqina kangakanani. Esimoyeni kunjalo nakhona. So ngoba kuyaye kuthiwe umuthi mawusebenzisa especially umuthi okugeza esidulwini njengoba uchaza, abanye baye bathi masowugezile ngalowo muthi esidulwini akufanelanga ubuke emuva. So lo akunankinga noma masengicedile ukugeza ngingabheka emuva ngize ngiyofika ekhaya. Okay. Abantu abathi mawugezile indlela sesidulwini ngabuke emuva, kusuke kulahlwe isilwane lapho. Noma kulahlwe ibhadi elithile, ithunzi elithile kuyichile empilweni yakho uma ubuke emuva bese liyakulandela. Lapha silahle. Kodwa sizokuthi abakini bakwembathi. So uyabuka emuva akunankinga, uyakhuluma akunankinga. Awunabhadi. Ukuthi nje ubangwa yidalwa. Okay, ayiyazwakala khehle, kuyazwakala. Siyathokoza kuwonke umuntu ofisa impande. Siyacela ukuthi abantu besifazane bangabomama bangene ku group chat yabomama, kune group chat yabomama lapho khona sifundisa khona ngezinto zonke ezisintu, nabantu besifazane baqinisa nedolo ngezimo zonke ababhekana nazo njengendlu emnyama, which is abantu abomama futhi abayimbokodo.
siyacela ukuthi ningene ku group chat odingene group chat akathinte emanambeni la uzovela la phansi asithinte ezokwenza group chat abomama ama benefits ukuthi uthole yonke into yethu eyimithi neyiwasho nga half price nokuthi you get to contact nomkhonde bezitha kuyimina loyo ngendlela elula nokuthi futhi uthola ama advice wempilo nokuthi futhi uthola abazali uphinde futhi uthola abosisi abazoqinisa idolo nabo baqinisa idolo nikhuluma inkinga zeni zabomama. Bengicela khehla usiphindele iwebsite le othe unayo mangabe umuntu adinga umuthi. Site it is www.inyangamacala.co.za. Okay. That is our website. www.inyangamacala.co.za. Alright khehla kuyazwakala siyabonga. Yes, that's our website. Yonke imithi newash esikhona lapho uzosithola. You can place your order there, then izokwazi ukufiyelela ngakuwe. Uma ngabe ukwenza lokho, just go through WhatsApp, WhatsApp noma usifonele, place your order kulama number lawa, uzokwazi ukuthola impande yakho. Nabantu besilisa ikhona ku chat yeni. Yabo baba. Isikhuluma ngazo inkinga zabantu besilisa. Nani siyazi nithole kanzima. Nithole kanzima kakhulu nani abantu besilisa siqinisana idolo ngale nonke imithi esifuthi ithola half price mangabe ungali ukukhokhela abantu besilisa thatha ama number lapha uvula ithi group chat male bazoku-add group chat female bazoku-add uma ngabe umuntu owumama ikhona yabomama uma ngabe umuntu owubaba ikhona yabobaba siyacela ukuthi abantu bonke bajoin group chat ukuze bazokwazi ukufunda ngento eziningi ezibalekile zesinto ezithinta idle emnyama namasiko omgomo wendle emnyama yonke sizokwazi ukuthi siqhubekeni siyakhaneni bantu bakithi sifundisaneni nomunye phothele esivivaneni ngabe khona osalela ngasemuva sonke sikwazi ukuphothisa isizibeni akube kuhle kube mhlopekeni nonke abantu bakithi njenganyanga amacala sengivala ngizikhumbula ukuthi ayikho inkinga nesixazululo ukuthi libe inkinga kusho khona nesixazululo.